Lentalo bedlula benkemile okuloba senyuka isigwebo sokuxathuka lazondipha. Imhlambe embolo nezimnyama ehlaba. Umadela isidumbu andumleze nomadela iqembu andilokhunjana kube wangenjalo ngabe basekhona abasokhaleni namhlanje. Ngidadazeliswa inzizo mina ngenkomo zayeze sangana amakhanda ngizwa kuthiwa uphezulu emsingathokho umnumzane uyofuna inxiwa bathi ubalekela ihlazo lokuhlulwa yintombi esiyenza ithi egawini. Qede yaqoma konjomane yaxheka imilomo. Wena uyinkunzi yenja ifomfo kaNcube ngenhloso yokuzethekisa ngengoma maqeda waqhoboza amaqanda enkukhu kabhuti wakhe waxoshwa waphuma ngesam. Uyogcina ngabo labo nombiliyane laba enidixiza nabo kwamakhelwane qede benibusise ngamanxiwa kade yathutha inkomo lapho kusela amaxhapha. Bezikhathe phansi eThekwini eKarifontein umpela ufike uyikhuphuka nezakho maqede ngangena ngashaya izizwe maqede zavuma. Wangena nawe tshitshi lasemhlanga usulandela ngemuva uphethe USB wafika wadlala ingoma kaMroza bakuxosha abantu. Bathe babekubuza basakazi ney'ntatheli ukuthi ngabe kwenze njani mfana kalokhu unjana waphendula wathi Zimdola BK Ngizwe Mthobisi Mdlalose Charles lo mfana wasenkandla uyinkinga kakhulu ngengoma so ngibese ngithatha isinqumo sokuthi angidlale ingoma kaMroza ukuze abantu bezojabula beyisho ukuthi nguye ngoba ezami ingoma zaziyo futhi nene nangicindezela sengizotshela izwe manje. Inhlula mina sehlula abaningi ungacishe ungifanise nalo itshe lentaba ngoba bonke abasongela mina sihamba phezu kwabo namhlanje kade bakhwesha wena kukuba. Nanga lapho iphinde zaqhatha futhi eKarifontein uGay uMwanqobo ku-MTN maqede ngadili imali. Lapho engabuya khona no-10,000 download kambe wena wabuya nayo. Ngaze ubuyothini ungavumike wena mkhizela welanga ngoba phela uyisimenya la emculweni isikhala emlonyeni esakho. Kahle kahle angithathi sirasi ijongo elingakwazi ukudlala intaba. Wafika kimi indoda emnyama uSandile umfo kaMdalosi wafika wathi besicela usinike ithuba hobosha sifake kuqala uMr Bean ngoba uma ke wangena kuqala wena kunayo uyosiphinde sakwangelovile. Nangavela bamdedela wangena kuqala kunami kodwa kwavele kwafana nje waphinda sona leso sasekuqaleni futhi. Yini usukhalelani manje wena? Intombi yami. Bamba umuntu wakho sekufike thina banemali mfanami thina somshaya ngengezi mfanami. Hawu ya wena ake sikhulumeke manje uyiphendulele ngoba phela kuyothiwa nginomona uma ngakuphenduli njengoba ukotela nje ufuna udumo. Khuluma-ke uthi yini inkinga yakho njengoba ubhizi nokuyethuka nje uhlangene nalabo bhululu bakho abasakazayo. Hhayi mfo kanjomani akunanxa nkunzi. Nawe uyabona emculweni sokabanzima ikakhulukazi kuthina esingaphiwe. I-strategy nje kahle kahle nami engiza ngaso ngabe yami ngonti songidumisa uma ngithula wena. Akonakele mfowethu. Wehlulwa yini pho ukubamba itshitshi lakho izelwelana nothuthane ehhotela? Eyi, eyi bhuti, eyi wasuke wathi ungumalume wakhe. Manje mina angenayo nemali, wathi uzovuka ekuseni ayomenza ikhanda. Nami ngavuma-ke ukuthi ayolala naye ngoba wayethe umalume wakhe futhi ngoba mina ngiyisithutha. Hawu, kanti Hawu, manje kungani ungathukanga bona labo matapudaka abakwiligi yakho njengoba uyithele empunzini zizwe likuphuka? Cha mfokababa, eqinisweni nje lilihle wena wedwa umculo oshaya ingoma enenkosi phakathi. Manje-ke ngabona ngeke ungisize ngalutho ukuthi ngihlukane nalabo esibhuquza nabo ngoba vele nabo abadumile njengami. Awu, wake Really? Baby, nginothuthani lapho ocingweni. Baby ngabe walala nothuthani? Yebo baby salala. Kanti wena thuthani uyishima leni? Umfunani uma ngane yami? Futhi unamanga nje, awuzange ulale naye ufuna ukusixabanisa. Yebo baby salala. Yebo baby salala. Wawubalekelani mhla sidibana kwimpucuzeko ngonyaka odlule uma ungibona ngoba phela wena uhlala uthi uyinsizwa ufuna inselelo. Hhayi lapho nkabi ngasuke ngathuka ngoba manje ngangihamba nesinanakazane sami. Nganqena ukuthi ngihlale ngisonga la ngithi la siyodibana khona ngizokwenzakalisa. Manje ngingakhanda amaqhinga ngathi sebengitshelile ukuthi wawuphethe isibhamu lesi sikhwama okade usiphethe. Ngenzela ukubaleka nkabi ukuze phela kungabonakali ukuthi kahle kahle. Hayibo! Ngeke ngafonela insizwa zale ngakini ukuthi ngeke ngibuze ukuthi ngabe nginomuntu onjani. Ngabe sengithola lokhu. Wena isidakwa sendawo edakwa siselala esipotini kwabhoboza kwasomkhela. Ngizuba yami umfoka Mvelase athi mina ngizolinda ukukhala kwesehobosha ngoba yikhona okungithokozisayo. Ngiyakwesaba, yabo. Mana-ke singaze sifike kude. Kahle kahle ubani wena ngoba phela ziningi nalezi zinto ezingithukayo. Kuye kungigide nakho amagama akho. Ubani-ke? Yimo ethi ngumshidabiswa etshintshela kuMalaysia laveza kusibazamo lavimbezela ngephunga laqola. Umpusha idwedwe ibhalindele methulwe inkinga esekhanda maqede kusuka igcobo. Yiya nkonyane kantaba ibambene nehluthi wezomculo wayiphaka wayishiya mfo kamchunu kaze ubuthi yolanyulwa ubani qede wahlehla nyovano kwenqama leli gwadlana. Ngithethe imlela mama wazala uyenyukela lo mqhaza ngose. Ngiphelele khona lapha-ke mina ngangivele ngingaqondile ufuna ushukela engabadi. Ngafakwa yibo labo umunye esweni.